Sometimes people speak yardsticks, benchmarks, and parameters, meaning this is when a person will gauge a situation to find out if it is doable or not. When you do that, you say, your problem is measurable. Difficult as it may be, but removing your talons, beak and feathers is doable. If an eagle does it 100%, it means it's gonna live for another 40 years. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Sizofinqa isahluko sesi-6. Ngaphambi kokuthi sifinqe ake ngisho okulandelayo. I acknowledge everyone that is here, new, old subscribers, as well as our visitors. To everyone, may you please remain here and consider this as your new academic home. Please know that I will cater for every need and I will teach as per needs analysis. That being said, please subscribe and press the notification button so that if there are new videos, they will just pop up in your system. Okwesibili, ngaphambi kokuthi sifinqe, ake ngiphawule lokho okulandelayo. Lingano wami nawe mfundi, ake sijeqeze emuva. Uyakhumbula yini esahlukweni sokuqala? Ngenkathi uMahlengi enikeza uXolani imininingwane yakhe eyayibhalwe ekhadini. Igama lakhe bekunguMahlengi Ngidi. Ngakho-ke kuyingwijikhwebu ukuthi uNdumiso osethandane noMahlengi izinyanga mhlambe ezingaba 5 ngoba uthe azeqile kwezinhlanu. Uyasuka ufuna ukulobola intombazana yakwaNgidi. Kodwa-ke imali yokulobola uzohamba ayoyintshontsha kwaNgidi. Okwangempela isenzo sakhe noma isinqumo sakhe sokuyothatha imali yakwaNgidi eyolobola kwaNgidi asikholakali. Umbhali usebenzise ingwijikhwebu. Isahluko sesi-6. uNontobeko noNgidi basemkhankasweni wokuthungatha umhlengi. Uphenyo lwabo luhamba ngononina. Baqala eqaleni baya eJohn Ross lapho umhlengi wayenefulethi khona. Bathola umlungu owabatshela ukuthi waphuma isigubhukane akaphindanga wabuya. Bathe uma besuka lapho baqonda eMlazi kwaBibi beyomfuna emnganini wakhe uMandla. Endleleni uNgidi ujeqeza emuva, ukhumbula izikhathi zakudala yena nendodana yakhe behambisana baphinde balandane kubo kaMandla ngenkathi umhlengi evakashile. Kufikeni kwabo kwaBibi kubo kaMandla bamfica uMandla, wabajabulela ngoba phela wayemazi uNgidi esakhula uMandla ngebhadi labo, naye uyasho ukuthi akasamazi. Uyasho ukuthi bahlukaniswa yi-lifestyle that he had chosen. Caca ukuthi uNontobeka akayazi le lifestyle okukhulunywa ngayo. Uthi noma ethi ufaka imibuzo bese uNgidi uyangenelela ngelokuthi bangaqhambukeli ezindabeni zabantu. Baphume kubo kaMandla baqonde eNtuzuma kubo kaPhumlane, bathola ukuthi sekwathuthwa nabantu abahlala khona. Indoda lo okukhulunywa ngayo ayazi ukuthi lo mndeni washona kuphi.
bahambe bayongenisa eBlue Waters ehhotela ukuze bakwazi phela ukuphumula. Kwazise bebekhathele beyimpuphu. Okwesibili, bebakhandlekile emphefumulweni, bafuna nokuthi balindele uShezi okunguyena ongabachushisa abasize ekuthungatheni umhlengi. Nebala wafika uShezi, laqala ithemba labuya lokuthi kungenzeka bamthole. Yabathembisa uShezi ukuthi uma ephila umhlengi na kanjani uzomthola. Ngemuva kokuhamba kukaShezi, useyakhumbula uNgidi ukuthi ugcine ukukhuluma noNomalanga oyisithandwa sakhe ekuseni. Bebexabana ngoba uNomalanga ubengazi ukuthi uNgidi lo useqale phansi ukuthungatha umhlengi. Yena wazi ukuthi uNgidi nomhlengi abazwani futhi abazani ukuthi omunye ukuphi nomunye ukuphi, bagcina ngako uxabana. Ngalena uyasikhihla isililo uNkululeko. Ngamhlula ukwamukela ukuthi yena noNontobeko abasathandani. Umndeni wakhe uyamduduza, kodwa akakwemukeli ukududuzwa yibo ngoba ubatshela ukuthi ngabayena uNontobeko ngeke bakwazi ukusivala isikhala sakhe, ngeke. Nangephuma ngenkathi belele enyonyoba, ethatha ibhande lakhe, adumise nemoto yakhe, ahambe aqonde eHlashaneni, afike khona azilengise, afe ujuqu. Ibhande limdonse, limklinye, limbulale, eloku ekhale njalo. Nalapha futhi umbhali usebenzise ingwijikhwebu. Akukholeki besingakulindele ukuthi uNkululeko azibulale ngoba ubazi kahle ukuthi kwenzekani. Wayeshilo uNontobeko ukuthi akaboni ukuthi inhliziyo yakhe isengakwazi ukuthanda omunye umuntu. Okwesibili, uNontobeko wacela ukuba uNkululeko amethembise ukuthi ngeke amlwise uma yena ehluleka endleleni. uNkululeko wavuma, wathi ngeke ahluleke ngoba usechazelwe konke. Zigcwala amehlo izinyembezi kuNomalanga uma ecabanga indaba kaMhlengi. Ubona kahle ukuthi umhlengi nguyena ozobahlukanisa noNgidi wakhe. Ithemba liyashabalala, uvela juluke umzimba wonke, awabone ephihlizeka onke amaphupho akhe okuphila impilo emnandi nenethezekile noNgidi. Usethatha isinqumo sokuba yena noNgidi sekuyoba kuhle ukuthi behlukane ngoba le kayingangaye, kuhle behlukane kusashisa nje. Mlingani wami nawe mfundi, siyabonga, uyathandwa, usale kahle.